Malume lani leli hawo ofuna ukuliqopha la? Leli engilisika lana. Yebo. Kaizer Chiefs abafana ukuthula noxolo kodwa igama ufuna silidwebele ukuthi abafani. Abafana. Abafana nazi insizwa nazi insizwa nazi. Yilo phela leli bhakabhaka. Nazi insizwa. Yilo leli. Leli ke elabafana kodwa abokuthula noxolo ayi kodwa umshana mbuzi ihawu le-chiefs ngilikhandelani logiya bani uthini mshana sho ukuthi ayikho insizwa mfowethu. Ayi ayi angiyiboni khona insizwa kuthiwa isupport iKaizer. Mfowethu usho ukuthi awuyiboni mshanami. Ayikho insizwa kuthiwa isupport iKaizer. Mshanami. Wakwayibonaphi inkomo eyedwa? Usho ukuthi leli hawu alizugiya muntu. Ngeke ligiye. Eh. Awa ungaya lapho kuhlezi kukhalwa khona. Usho kanje? Njalo uyogqoka inzilo nje ubone. Cha phela la kukhalwa khona ufuna uye kuze uyobaduduza. Hayi ngeke hey. Bakhala njalo Bakhala nabo. njalo. Ayi. Ithimu edliwa njengesinkwa esibrown. Ncane. Wencane. Yebo malume. Manje mfethu uma singayitholi insizwa support Chiefs ungakwazi ukugela. Awungikhona mina. Usho kanje? Awu available. Wena usupport impofana vele. Cha mina ngisupport iPirates. Hawu. Amnenge. Ushembe buka. Kodwa ungabe usubenzela umusa. Ngenza umusa. Ngaphela kwathiwa asithandane sibe munye. Yeah. Sengenza nje umusa Nkosi. Sengenza ukukholwa kahle kahle. Yeah. Conference hamlanda isikero mfana lesi is right. Khona ukugela Ikenali ihawu le Ah, Kaizer. Ungenza ukukholwa. Inkomo. Ihawu le Kaizer Chiefs leli mfethu. Noma ingashawa kodwa mfethu inabalandeli abaningi kodwa hey. Ukudlula Abanye iPirates. kodwa baya retire. I-Chiefs iyadlula ibhakabhaka abalandeli mfethu. Ngeke. Nangeyindebe futhi hey. Hayi ngeke. Phela wonke lokho malume akusho lutho. Ukuthi kulesikhashana ke isavakashelwe nje isikhonyane. Kodwa Akusho phela, lutho. Sazobuye sihambe isikhonyane. Kubuye kube right. Akusho lutho kodwa. Hey umuntu omdala uyaphila wadabukisa nje indaba walo wentombi iyodwa. Support iKaizer. Support iKaizer umbone kodwa. Oh vele tu abafana bokuthula noxolo. Awu masadawana. Umuntu omdala nje usupport iSundowns. Hayi team yeyingane. iSundowns but team yamanje. Nawo futhi idume ngoba isiphethwe uMatsepe. Kodwa ke bafowethu uma sikhuluma amaqiniso uyabona uMatsepe. Eh. Lwababa lo ngifuna ukumakhela isihlangu futhi hayi esisodwa. Mhlampe eziwu3 noma 4 uMatsepe. Angimncomeli indaba yebhola nani nani nokuthi mhlampe ngoba uyibillionaire a eh. Eh. Lwababa kwethu uma ngathi noma kusuke ngathi uDecember Eh. lwababa kwethu vele bize zonke izinkonzo amabandla onke e-FNB Stadium ethi akuzothandazwa kubongwe uNkulunkulu kubongwe ukuqedwa ukuqeda unyaka kuphinde kukhulekelwe ukuthi unyaka ozoqala siwuqale kahle ubiza zonke iy'nkonzo hhayi lwababa unoshembe lwababa ngifuna ukumenzela amahawu noma engawu 3 4 ngenze lakhe likababa wakhe likamkhulu wakhe likakhokho wakhe ngimbonge nje mfowethu yazi imvama yabantu abayizigwili abayikhumbuli indaba kaNkulunkulu lwababa mfowethu ugwilikile kodwa uyakhumbula ukuthi fanele sibonge kuNkulunkulu njalo lapha e-FNB Stadium mase kuphela unyaka umema amabandla onke. Akho. Ngathi vele ngikhumbule le ngoma kaShembe ethi alikhethi noma munye. Ubiza amabandla onke kuyo FNB Stadium. Kuyobongwa kuJehova ukuthi usigcine kwaze kwaba la. Ngakho-ke uMatsepe, baMatsepe, Patrice. Yelizwe negama lakhe ukuthi umuntu ohlaka Patrice. Anco anco ngithiwa sikhandela yena hayi case. Ngizomkhandela, ah phela impofana mfethu ngeke ngayikhanda. Kanti impofana izalwa yiPirate. Ehhe. So manje ingane yami impofana manje Ingane ejike Awukwazi. ikhomba. Wewe wayisupporta yini malume impofana? Awukwazi ukuthi mfethu udle uncishe ingane yabo. Kodwa mfethu baba uMatsepe yabo nje nala lezi zinto zokuxhumana. Ngifuna mfethu beyikhulume lento izifike kuye. Ngizowakha nje maduzane mfethu lakhe ngiliqophe yena ngiqophe elikababa wakhe elikamkhulu wakhe. Elikakhokho wakhe. Ngibonge nje ukuthi cha baba, siyabonga ukuthi uyakwazi ukuqoqa zonke iy'nkonzo uyihlanganise e-FNB Stadium, kuyokwenziwa umkhuleko. Yazi uma ngibuka i-FNB Stadium ngathi uyayiqasha, hayi ngathi kubhoboka iphayela. I-FNB ngeke iqashwe nombani, lutho ngeke. Kodwa mfethu ababa mfethu uvele mfethu i-FNB Stadium eyibhukhele nje inkonzo, eyibhukhele indaba kaNkulunkulu. Yabona ubaba usazoba i-billionaire, more than billionaires, ngoba uyazi ukuthi noma enakho konke kodwa khona uJehova. Ngalokho nje mfethu, hayi lo baba mfethu, hayi mfethu, ngimthulela isigqoko mfethu. Ngiyafisa nje ukuthi ngimbone mfethu, ngimpholishe iy'cathulo mfethu, ngimtshele, hayi baba Matsepe, siyabonga baba, sibonga ukuthi ucebile, unayo yonke into, kodwa awukhohliwe ukuthi ukhona uJehova. Yazi abantu mfethu, umfana uma kwasebenza nje la kwaBhele, wahola u-50,000, akasayi esontweni. Uvela akhohlwe indaba yesonto. Uma kwaphatha u-50,000 umuntu akasayi esontweni. Kodwa phela wababa is a multi billionaire, kodwa uyazi ukuthi khona uNkulunkulu. Ah mfethu, baba Matsepe mfethu, kuzo zonke nje iy'khulu ey'khona la e-South Africa mfethu, baba Matsepe ngimbeka ngenhla ngoba uyena kuphela okwazi ukwenza i-national prayer, ebize zonke iy'nkonzo zizothandaza, zithandazele ukuthi siyabonga uNkulunkulu, siqeda unyaka, cela ungene enyakeni omusha singene kahle. Ngoba uma uthi uyabuka, yalo baba uma engayiyeka lento, amboni khona ongayenza kulezi ezinye iy'gwili, ngoba zobuka ukuthi ha mhlawumbe nje ukuqasha i-FNB Stadium mhlawumbe u-100,000, kuthiwa we my Bebaleka. Imali engaka senzela ukuthandaza nje kuphela. So nje lo baba mfowethu unoshep elempofana leli, elempofana mfowethu, elempofana mfowethu. Yabo njengoba ngisike emhlandleni nje, ngenze ukuthi ake kubuye inhlahla mfethu, ihambe la inhlahla, yabona inhlahla mfuna ibuye ihambe la. Hhayi kodwa kule season, ngesizini ezayo. Awu Nkosi yami. Kule season sekusuke kwalimaleka kakhulu. Ngesizini ezayo ngifuna bethathe i-league la, njengoba ngisho njalo lento iyalotshwa. Sami inhlahla. Ngifuna bethathe i-league ngesizini ezayo, abafana bokuthula noxolo. Yabo leli hawu ngizolibhala ngithi yonke le ndawo Kaizer Chiefs iyaphumelela. Uyayivusa manje. Ngifuna insizwa futhi esupporta i-Chiefs. Kodwa malume, la nsizwa iyasolisa, ngathi iyakwazi la nsizwa leya. Yiphi ke? Ya lapha ehleli lapha malume. Ngathi iyangazi. Ngathi iyakwazi ukugiya leya nsizwa leya. Ukugiya. Gary Yayibona. Case uyi-Sundowns. We ngeke phela. Ngeke Gary Case. Angithi khona abantu wena, khona abantu lento yebhola abayithathise kwepolitiki. Phela umuntu oyi-politician usenkingeni. Uyazi umuntu oyi-politician ngisho ngagodola. Umuntu oyi-politician ngisho ngagodola. Ngeke egqoke kodwa ijakhethi yeqembu angalisupport. Nami Manje- ngeke ungifice ngigqoke iKaizer mina. Ngeke. Ncamela ngiquqa amakhaza. Ngayigqoka mfethu. Ami mina ngeke noma kuthiwa kukhithika amakho. Eyi ngayigqoka mina. Ncamela ukucasha ngaphansi kwesihlahla. Awu ngeke. iKaizer. Eyi ngayigqoka. Awu khohlwa. Awu. Uh. Pirates. Awushayi icilongo wena. Awushayi icilongo wena mpatha. Shaya icilongo. Phezulu yebhakabhaka phezulu. Phezulu. Phezulu yebhakabhaka phezulu. Phezulu. Ngeke ilunge iPirates. Inangi iKaizer la. Ngeke ilunge. Ngeke. Ngisho ngawulwa. Iyeza njalo. Awushuthe la. Iyeza idaba. Ngizobe ngihamba kanje. Kanje. Ngithi phezulu ngebhakabhaka phezulu. Ngime kanje. Ngifuna kubukwe mina. Ya. Uzokubona. Thembe nazo. Eyi shem. Akekho lu. Ikhezi ingane. Uyazi njalo ukuthi inkunzi. Inkunzi. Ngeke. Sesifikile malume. Yenzeki. Ah. Ngiyakutshela. Sesifikile. Ngeke. Hawu malume, sesifike kahle. Kodwa phela abafana iPirates Ngeke. bafowethu, hayi bafowethu, hayi. Ingane kumele zazi ukuthi kumele bethi baba. Manje baba bevela baba. Kanjani? Ayi shem. Ungakhomba ubaba wakho ngomunye. Ayi shem. Ngeke umkhombe ubaba wakho. Cisha kahle kanjani? Oh wena mshana uzogiyela iPirates. Mina ngizogiyela Mina iPirates, wena ngigiyela uzogiyela i-Chiefs iKaizer. mina. Hawu iKaizer. Oh uyangithenga manje ngingene kwimpofana. Hayi wena hamba ngala kwimpofana ayithi uyayisikela. Yimi ade ngisika leli. Ngizokunika ayikho inkinga. Zoshiyana ngomshemfe. Yoshintsha udladle bawudludla la. Hey. Mabuye ngalunga la. Ngakaze lunge. Ngiyacela. Washintsha udladle bawudludla. Hey bafana, athi ngiyolanda induku yePirates. Sawulanda induku yePirates. Unikhombisa namuhla. Bavelani, ngiyabuya namuhla vumgele iPirates. Selipanike. Zozo. Ncane, mambuke ngaphasa kodwa umshana la. Ah, ngamnika nje 50 out of 100. Oh kunempeza. Angena kunempeza. Uyabona uma engasho njalo vele kwemnyama amehlo. Ngagiye ebhodog mina. Ebheki. Umlungu wakhuluma isingisi. What the Zulus are doing manje? Kusho umlungu. What the Zulus are doing? Eh ngaphuma ngathi. Baleka belungu baphoseka itolo. Ngathi naya umhlaba lo wembube. Wembube. Oke lo mhlaba. Hey mfowethu. Malume phela ngithi uyazi ukuthi angikavutha mina. Come on. So cool. Uyaphila amazwi. Wena kancaka kancaka amazinyo awu-7. Ntombi hamba nesoka. Hawu, khangani. Ivivi le nto. Hayi hlamba ngimini. Awumthatha umshana sibone konke azoyenza yena. Ngifuna ubone ukuthi ungayimisa le nduku kanje. Ungeyona iPirates. Hey ubuke la. Asenzi ngamuthi njalo. Shem. Ushem. Iveliwe mkhululu weyibona. Ushem. Hey ushem. Impilo ushem. Hey, Abenza le nto. akuwona umuthi. Akuwona umuthi ushem. Eh, asenzi ka Ngeke bafana. Sazingamuthi. Usilindele idab. Ayi shem. ePirates uyayibona nje nawe. Usulindele idab. Ngifuna ungishuthe kusasa uzobona ngogqoka black and white. Usulinde idab. Phela Ayi shem. uzokubona nje. Siyakhona mshana, siyakhona. Ngoba kugiya mina la. Ayi siyakhona. Indaba yeKaizer. Indaba Asisebenzi. Asisebenzi indaba yeKaizer. Asingenji indaba yayo. Eh, Now, let's go. eh. Funa bonke abalandeli beKaizer bezokhothama la. Bazi ukuthi singobaba. Noma nithi insizwa ngeke. Abafana bangezansi. Bangezansi Insizwa abafana. ingeke. Uyakwazi ukukhomba ubaba wakho ngomuno. Sesayivala.